Kungabe mhlambe umuntu ohlola ngezilwane okwazi ukopolota into ibonakala urongini noma urongini manzini uma kuukuthi lento esifuna siyayithola yini erongi ilento esiyitholayo esuke siyifuna noma izilwane ahlola ngazo izirongi asisawa sokhuluma nokoko khuluma kokusethene sento amafasha bahlosile bathi usokhulu sokhokho bewe sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlebulela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga impungu ngayishukela phansi nina bodlungwane kandaba udlungwanelo mbelebele olwadlunga emanqulumeni kwaze kwasa amanqulume esibekelana nina bakanodume ehlezi kamenzi ngeimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami umlekeleli umfoka mbanje umshana wakofuze fulelo mashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula utshatsha kapheshe upheshe kaMagwiyane uMagwiyane kavaphi uvaphi kaNokhonjo nalamuhla bafowethu ngihambe ngedwa ngihamba noncwane angikubingelele mnewethu khehla niyaphila manzini sivukile mkhulu ninjani baba hayi kuhle mnewethu kodwa sike simkhumbuze umanzini ukuthi umuntu osebenza kanjani ngeke ngiyithande leyo ngqenye ukuze umbukele omusha abe nabo ukuqonda ukuthi umanzini umuntu osebenza kanjani cool umanzini uyisangoma baba uyalapha uyalekelela uyacathulisa uyathwasisa usebenza kakhulu ngamakhambi baba bese yahlola ke baba kakhulu uyahlola baba uyabona nje isipopolo sikhona wemanzini cool uyazi ukuthi manzini phela umoya emanzini uyavunguza la ngaphandle into ziningi abantu bayakhuluma Nkosi yami kuyiqiniso kangakanani ukuthi manzini ukhona umuntu othola ukuthi akakuphiwa ukuhlola okanye akahloli ngethongo kodwa kunezinto ahlola ngazo impendulo impendulo zikhona into zokuhlola usho kanje zikhona kodwa into yokuhlola khumbula umuntu shuthi nje mawufuna into zokuhlola ufuna into enesothambili baba sesingayikhulumela ke kuthiwa hayi yini enjani ukuze ukwazi ukuhlola kudingeka ukuthi kufakwe nesothambili baba kodwa ayikhona izinto oyifakwayo ezokuhlola nje mangabe ukuthi ke awuboni yabona phela khona umuntu ongaboni makuvele kube mnyama siyakwazi ukuvula amehlo baba uyazi manzini lento lena siyixoxa nje baba siyixoxa ngokolwazi Nkosi yami uyabona yebo okuthi ukhona umuntu manzini othola ukuthi mhlawumbe uyahlola yabo yebo bavele bathi abantu hayi lo uhlola ngezilwane kungabe mhlawumbe umuntu ohlola ngezilwane okwazi ukopolota into ibonakala urongini noma urongini manzini uma kuukuthi lento esifuna siyayithola yini erongi ilento esiyitholayo esuke siyifuna noma izilwane ahlola ngazo izirongi uyabona umbuzo uthi mkhulu umuntu ohlola ngezilwane kodwa masifika khona siyithola into esiyifunayo kurongini ikuphi la erong khona hayi mina mkhulu angikwazi ukuthi ngizothi loyo muntu urongi ngani ngoba ninenisuke abantu basuke bezohlola bafike bayithola into abayifuna abahambi nalezo izilwane ayikho into ayenzayo ngezilwane zakhe kulabantu abasuke bekho noma ke ngithi uma ingekho into ayenzayo kulabantu ngalezi izilwane asuke ehlola ngazo mina angeke ngikwazi ukuthi ngicindezele umuntu ohlola ngakho mhlawumbe kemanzini sekufika mhlawumbe umuntu la kuwena uthi uhambile namanzini kwathiwa kufuneka athole mhlawumbe isilwane esithile kuyisona azohlola ngaso ungamvumelana lo muntu mhlawumbe ukuthi okanye ngamkhuthaza ukuthi asithathe leso silwane ngoba nami ngeke ngizwe kuthiwa khona abantu abahlola ngezilwane
isilwane ake mhlawumbe emkhulu silokho sicabe kahle lento sihlubudlubu khasini masithi isilwane esithize usho kanjani Ngizokwenzela isibonelo ungenzele ke kunomuntu ohlola ngethongo yebo yabo yebo ithongo leyidlini alibonakali ngoba likhona ngomoya yebo Nkosi yami omunye mhlambe kuzoba khona unodoli yabo yebo nodoli lo kodwa manje usuthakwe ngento ethile okusho ukuthi iyona lento emsizayo okay angisho umbuzo omunye manzini uthola ukuthi mhlambe akusona isinefu lesasibhemayo kodwa kukhona into ethile ayibhemayo ezomenza ukuthi akwazi ukuhlola mina ngifuna ukuthi uhlukanisele lamanzini ukuthi ikuphi abantu abangakwenza umuntu onenkinga yokuhlola ngoba esingakufuni ukuthi lalela manzini esingakufuni ukuthi ababukeli bagcine benza izinto ezizoba nobungozi nasemathongweni abo okay umbuzo uthi ikuphi umuntu umkusho mhlawumbe umuntu osethwasile lo Asike sithathe ngokuthi umuntu osethwasile kodwa i-network ayidonsi yeah ilula ke leyo mkhulu uma uthwasile i-network ingadonsi kufanele kubuzakala ukuthi kubangwa yini Awunamanzini uyayibalekela imibuzo okay mhlawumbe ngiyakubona imibuzo yami uyayibaleka awufuni futhi ukuyiphendula yazi hayi ngoba ngingafuni ukuthi uma ngabe umkhulu angazi noma ufuna ngithi umbuzo wakhe angazi noma ufuna ngiphendule ukuthi khona into ekufanele ayithole yini wena mhlawumbe ngicela ungibuze mhlawumbe umbuzo engibuza nami wethu uthi yebo entweni ezisiza abantu ukuthi bahlole ukuthi bahlole yebo kungabe zikhona yini ezinobungozi noma zonke ziright ngifake traffic ngifake kefini okay ake ngenze kanje iningi lezinto ezisetshenziswa abantu ukuhlola zinobungozi iningi lazo kodwa zikhona izinto ezifakwa abantu egazini bahlole ngazo noma bayisebenzisa ukuhlola ezingenabo ubungozi isikhathi esiningi lezo zinto uthi mangabe uyifaka egazini bese udla nokhamba lwabantu abadala ake ngikwenzela ingakho njengokulungisela umuntu okade ethwasile uthi mangabe ufuna ukunyusa inhlolo bese uenzelwe nokhamba ukuze ngoba angithi fanele abahlola ngedalo idalwa zingalwi nalento ayifanama nalezi inhlanga ayifaka egazini lakhe baba azoyisebenzisa kuthiwa itive leyo nto okay yaseSwatini ngizwa kahle omunye umuntu manzini uzothi mina ukhona umuntu engakuyena wathi kukhona uzomnika umuncu ekuyiwona engizohlola ngawo yebo baba isipoki ngabe into enjalo iyenzeka ngoba phela kufanele siqwashisane la yabona uma mhlawumbe kunaso isipoki masokusiza ekuhloleni si right ibuphi ubungozi mhlawumbe ukuze umuntu akwazi ukugwema konke lokho okay uma ngabe mkhulu uthi si right kusho usi right kubani kulo onaso noma kulo ozohlola la wena manzini yabona ngizokwenzela isibonelo yabona umuntu othwele yebo usuke ezithwalele yebo yabona yebo kodwa kubantu bomndeni wakhe ugcina manje balimaza ngoba uyena othwele izinto zigcine zibhedela bonke abantu balikhaya yabona kodwa uyena ozithwalele kushuthi lento I right kuyena kodwa I wrong abantu nasondele nabo ake mina ngithatha isipoki mina ake ngithi ngithatha isipoki sokuhlola mina yebo si right yini uma ngithi si right yini kungabe ingane zami nonkosikazi wami akukho lapha ezophinda uma bathwale khona inkinga ngalento yami engiyilandile mina sengaphendula mkhulu awungaphendula okay ngizoyiphendula ngicela ukuyiphendula ngomibili imibuzo yakho yabo umuntu othwele ngizoyiphendula ngomibili mkhulu umuntu othwele isithwalo simbi emndenini uma isithwalo sisimbi umuntu othathe into yokuhlola isilwane sokuhlola ngisho nje sibe straight umuntu othathe isilwane sokuhlola leso silwane singaba nobungozi emndenini uma ethathe isilwane esimbi ngichaza ukuthi kungenzeka uthole into yokuhlola noma uthole into ezokusebenzela wena kodwa ingabi ingozi kwabanye abantu kungenzeka uma ngabe uyithatha futhi lento ibe ingozi kwabanye abantu kuye ngokuthi ngalesikhathi uyithatha ibe namiphi imigomo yebo
Angazi noma ngiphendula Angizwa umbuzo kahle, wakho. ngizwa kahle impela. Unodoli lo okhuluma ngawo uma ngabe kukhona unodoli. Lo nodoli usuke umelele yona lento ahamba wayoyilanda. Iyini lento ahamba wayoyilanda. Lo nodoli ungaba muhle kuyena, ungaba muhle ebantwaneni bakhe, ungaba muhle emndenini wakhe. Uma lo nodoli awunabo ubungozi kubona. Kodwa futhi ungaba muhle kuyena ube mubi kubona bonke laba abantu. Omunye umuntu angayilanda into bese kuba ukuthi ubegcina ukuba nengane ngoba ethatha lento wanikezela ngeingane zakhe zakusasa. Zalo ziphuphume. Yebo zakusasa ukushuthi wathi wenza isibopho sithi enginakho manje kulezi ngane enginazo ngiyagcina. Yebo kodwa ukuqhubekela phambili zonke ezinye izingane sengizoyithola unikezela ngaze mkhulu noma kushibeka. Ngizwa kahle manzini. Yazi manzini ibaluleke kanjani lengxoxo yethu? Ibalekile ngoba kukhona indlela eqondile baba yokwazi ukulungisela umuntu ukuthi akwazi ukuhlola. Yebo. Njenganalena oke wayibalula. Yebo. Yabona lo. Yebo. Kodwa manje abantu bathanda kakhulu indlela enqamulelayo. Yabona alande into kanti kusasa izoba nobungozi. Nayi inkinga la ikhona. Ingakho ngifuna ukuthi sithinte nabo ubungozi bayo. Sikuthinte emanzini. Kodwa ke emanzini kwedlihlambulukile emne wethu mhlambe umuntu engahloleki kuyena. Yebo. Ungathini mhlambe kuyena? Ukulungisa nje ngendlela kahle. Yeah. Umuntu uzofuna ukulungisa kahle into zokuhlola. Mkhulu into zokuhlola uma ngabe kuukuthi uyile ephehlweni ngoba indaba iqala ephehlweni. Uma ngabe uyile ephehlweni mkhulu kwakufanele bakufundise ukuhlola. Umbuzo kuzothi waphuma ukwazi ukuhlola noma waphuma ungaphethe lutho ephehlweni. Angithi yabo uma ukuthi waphuma ukwazi ukuhlola sekufanele sibheke ukuthi kwenzakalani usuphuma ephehlweni. Number 2 angithi yeso uma kuukuthi waphuma ephehlweni ungakwazi vele ukuhlola uvela ugobela wakhe akenzanga kahle kwakungafanele uphume ephehlweni kwakufanele akufundise ukuhlola kuzoba khona kodwa akusho ukuthi ukuthwasa ke lokho ukulungisa futhi sikukhuphulele inhlolo ukukhuphula kodwa sikukhuphulele inhlolo sizokwenzela izinto zokukunyusela inhlolo zakho ukuze inhlolo zakho sikufundise ngizothini sizokufundisa ukuhlola ukuthi into afanele uyenziswe ephehlweni sizokwenzisa ke manje ungangahlala ke lokho ungangahlala ekhaya wangahlala kancane ungakwazi uyidlela uhlala kokwenu meaning la ekini kodwa sibe nesikhathi sina ukuthi mhlambe ngesabatha ngoba mina ngihlola ngolwesithathu ngesabatha nangesonto ngensuku zami zokuhlola uyeza ukuze ngizokufundisa ukuhlola ngizokufundisa umuntu makukhona umuntu ngikulalela ngitshengisa usala la kulalelwa kanje ngoba lento uyalalela nje ithe mase ufukulalela ukufundiswa leyo nto nangoku emanzini umuntu mhlambe wahamba wabuya mhlambe nendoda ethile yabo le ndoda wangatshela ukuthi right noma yabo yamsiza ngempela yebo baba umehlola kodwa manje usebona izinkinga eziyingqinamba manje noma ngiyibeke kahle lo muntu wahamba waya kolanda into ethile yebo ezomlekelela mhlambe ukuhlola yebo uzabona inkinga zamanje kodwa lento isiyamjikela manje ufuna usizo manje lokusizakala ukuthi ayixoshe lensizwa okanye ilahle lento angakwazi ukusizakala kuncane mkhulu uyakwazi ukusizakala isipoki iyodwa nje indlela yokulahla isipoki ngoba lento isuka imelele isipoki uyayi la osukuyilande khona ngoba ngeke ukwazi ukubuyisela khona uyayiphakela ukudla ezokudla endleleni uyithengela ugologo omhlophe uyifakela imali yokugibela imali emhlophe imali eyiphepha yokugibela bese sifakela nemithi bese iyabekwa lento iyavalelwa phakathi bese iyakhulunywa naye usuyahamba ke manje uyofaka emanzini ahambayo ngisho ngasho umfana njalo kusebenzisa sho cishe ngawusho bese iyahamba uye emanzini ahambayo angamancane futhi hayi lazo uthi uyidedela bese uyifaka emfuleni la ezohamba bese lento iyayidedelwe lapho ke mkhulu mfana ngisebenzisa mina bese iyahamba ke wena uphindele emuva izohamba lento iyozifikela okade uyilande khona buke lempunga yesintu ayisimcobelele yize kodwa uncane ebuya baleke ngokunye kodwa phela ukuhlonipha abanye abantu abazenzayo yebo baba mhlambe ngiyacabanga kancane ukuthi kufuna mhlambe ke ngithola umuntu ozenzayo lezi zinto yabona ngoba manje wena ungena ukuphefumula ngoba abanika abantu izipho mkhulu ikhona kodwa insizwe engayithola yebo yathi yona kinazo ke yona impela izilwane isebenza ngezilwane yathi mina mpunga yesinto ngisebenza ngezilwane mina ngisebenza ngenye into
yazi-ke mkhulu ngenze njani ungathi uma umbizile bese ngiba khona nawe ube khona nawe ngoba hayi ukuthi angiphendule ngoba ngingafuni noma ngoba ngingazi inkinga ukuthi uyabo mangizokhuluma kabi ngawe ungekho bazongiphiza baningi labantu abasebenzisa lezi zinto bangizoba mubi kubantu ngeinto zabo kanti ingcono makukhona uzakwabo la bese sikhulume sikhulunyana sihlube kudlube ekhasini kona kuqinisile mina wethu utholakala kuphi manzini mkhulu ngikhona eThekwini mkhulu ngitholakala kwaMashu nasePine Town nginaso isikole naseGoli baba ngiyatholakala. Asibonge kakhulu kwembukelo wempunga yesinto ukuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe. Ngiyacela ukuthi uthathe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Inombolo lezi lokuzibona zivela izakho umkhulu manzini besikhuluma into ejulile kakhulu. Ungabona nasiloko ehleka baningi abantu abanaleyo nkinga leyo. Uma kuwukuthi uyazi ukuthi khona into wayilanda engafanele siyakuqala nangu manzini uzokulekelela. Uma kuwukuthi futhi usebenza abantu kodwa manje akuhloleki uyawachitha amathambo vele kuthula. Muthinta umanzini uzokwazi ukuthi akulekelele ngokuthi akulungisele ngoba ngempela uma usebenza abantu ukuthi abantu bafika bazohlola kodwa manje awuboni lutho unenkinga enkulu unenkinga enkulu kubalekile ukuthi ukulungise lokho ake sithi ke nje impunga Inasa ngase ngife